Mama. Igama lami siyabonga. Siyabonga wakuphi? Wase 7. Wenzani? Ngitshontshe inkomo. Utshontshe inkomo ezongaki? Ngitshontshe lezi abhuthu sithethe u6. Utshontshe kuphi? Lezi post ku Facebook yisho. Ayibengayiboni kodwa wena ku Facebook manje. Utshontshe kuphi ngafuna. Ngali. Kuphi ngani? I-Drycut ngale gcine ku-Drycut. Okay. Ubuhamba noba? Nomadumane. Uhlala eMadumane. Uhlala la kodwa ubalekile usithi. Uhlala kuphi eMadumane? Uhlala 6. Wena uhlala kuphi? Ngihlala 7. Utshontshe inkomo ezongaki? Isithathe u6. Beniba ungaki nithatha? Nitshontshe nini? Nitshontshe nini ngoba isikhathi? Uvuse bekhona. Nitshontshe ngoba isikhathi. Ngoba nitshontsha. Isikhathi khuluma boy. Futhi ngizisakhumbula isikhathi kahle bhuti wami. Ubani unikeza connection ukuthi utshontshe Ngikhuluma ukuthi ngitshontshe nini? Uba kunikeza connection esinye lapha eDrycut niyotshontsha le nkomo. Ngoba phela aminge nintshontshe eDrycut. Lapho connection angikwazi loba abafethu bathe asami soshaya imisebenzi ngahamba. Obani abafowabo labo? Uba igama la. Madumane nobani omunye. Beniba ngakho intshontsha lapha. Beniba ngakho nithatha. Besiba u3. Manje balabantu ababili. Uhlala lapho eMadumane. Uhlale lesikodwa uhambile efuhlala noma ngisho. Lo munye uhlala kuphi kusibani? Uvudlamini. Uhlala kuphi? Uhlala le 5. E5 ngakuphi? Ngasezenzele. Okay. Kulandela. Siyakhona kubo. Siyakubo manje right? Uzobukhipha naye. Nale nkomo leni ihlabile inkomo iphi? Nihlabe nayo ngidayise kuphi? Khuluma. Nidayise khuluma. Ngiyakhuluma. Angangishaya bobuthi bami. Ngiyayihla singakushaya. Yena ishaye ngidayise kuphi? Awuchazeke le 6 ilali inkomo ilayishwe kuphi? Ilayishele emountain, ilayishwa ngemoto ka kuphi nemountain ngasemalongomo right sharp. Ilayishwa ngemoto kabani? Ubhuti uba isibonga uzwide. Nayi number. Uzwide wakuphi? Nisa eSaphi? Eyisala i3 basho njalo ebhayini yibo bebe. Yalazi lo bhaya. Yalazi ibhaya. Inamba yalo nalo fonini. Cha bebengafoni yami. Okay. Yebo. So right.